أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ماكثين فيه أبدا. Cela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah uthi labo bantu labo abangamakholwa abenza kahle makithina fihi abada lahum ajran hasana. Subhanallah, banomvuzo omuhle obalindile lapho beyohlala khona ingunaphakade. Bayohlala kuleyo ndawo leyo engumvuzo omuhle uAllah abalungisele yona, bayohlala kuleyo ndawo leyo ingunaphakade. Lalela ngishilo ngathi iQur'an izokwenzani? Iyisixwayiso nesijeziso kulabo abangalaleli, abangafuni ukuzwa, kodwa ilethe indaba ezimnandi kulabo abenza kahle abangamakholwa abalalelayo umdali wabo mangabe ekhuluma nabo. Lalela uAllah uyaqhubeka, wayundhiru alladhina qalu ittakhadha Allahu waladan. Subhanallah, iQur'an izoxwayisa labo abathi uAllah umdali unendodana. iQur'an izoxwayisa labo abathi uAllah umdali unani? Unendodana. Subhanallah, ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim. Subhanallah, uAllah uthini? Ma lahum bihi ilmin, abanalwazi, bakhuluma into abangayazi, bakhuluma into abangayazi labo abathi uAllah unendodana. Subhanallah, kanjalo noyise babengenalo. Laba basho leyo nto leyo bakhuluma into abangayazi, kanye nobaba babo laba babafundise lento le asebeyikhuluma bona namhlanje, kwanabo baba babo babengenalo ulwazi. Allahu akbar. Kaburat kalimatin takhruju min afwahihim. Allahu akbar. Wallah uthini? Uthi linzima igama eliphuma emlonyeni wabo, liyenyanyeka amazwi aphuma emlonyeni wabo uma bethi uAllah unomntwana, uAllah unendodana. Lawo mazwi lawo aphuma emlonyeni wabo anzima, ayenyanyeka. Subhanallah, Allahu akbar. Iyaquluna illa kadhiba, kabakhulumi lutho ngaphandle kokukhuluma amanga. Allahu akbar. Kusho Allah uthini? Lawo bantu labo abathi uAllah unendodana abakhulumi lutho, bona nabo baba babo ababafundise leyo nto leyo, njengoba beyisho bona namhlanje abanye obaba baba basekho ababafundise leyo nto leyo. Uthi Allah abakhulumi lutho ngaphandle kwenzani? Ukhuluma amazwi anyanyekayo, bakhuluma amanga ngomdali wabo. Allahu akbar. Subhanallah. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. Subhanallah, mhlawumbe wena ozozibulala ngosizi ubadabukele. Subhanallah, uthi Allah wena uzozibulala, uzoloku uwarisheka ngabo labo bantu laba ubadabukela, njengoba bethi uAllah unendodana, njengoba bethi uJesu wafa ngenxa yezono zabo, bese nawe uyabadabukela. Subhanallah, wallah uthi kule nkulumo yabo yani yokungakholwa. Subhanallah, bihadha alhadith asafa, kule nkulumo yabo enjani? Yokungakholwa. Allah uthi singabadabukeli, bakhuluma amanga, bakhuluma into abangayazi. Abanye abantu kumanje inhliziyo zabo zibhlungu ngoba bayitshela ukuthi ilanga leli lakusasa uJesu afa ngalo. Allah uthi bakhuluma amanga bona nabo baba babo. Singalinge sibadabukele lawo bantu labo, sibe lusizi njengabo njengoba beqala nje belusizi. Singalinge thina sikwenze lokho, siqhubeke nje nempilo sengathi akwenzakalanga lutho. Vela kwenzakalanga lutho, hayi ukuthi sengathi vela kwenzakalanga lutho. Sengathi umdala ngasivula amehlo, asivule ingqondo. Nabo labantu laba
abazoye be-celebrate lolo suku lolo lwamanga, belazi kahle ukuthi usuku lwamanga. IBhayibheli labo lingufakazi ukuthi usuku lwamanga. Ngizoyivula ivesi eBhayibhelini esho ukuthini usuku lwamanga lola abalukhulumayo. Ngizoyivula khona manje, akusho mina, kusho iBhayibheli labo. Lalela-ke, abaseKorinte bokuqala isahluko ubani? U15. abaseKorinte bokuqala isahluko u15 efakazelana nale vesi yeQuran ethi bakhuluma amanga mabethu Allah unendodana, bakhuluma amanga mabethu uJesu wafa wafela izono zabo, bakhuluma amanga. Lalela-ke, abaseKorinte bokuqala isahluko u15 ivesi u15. Yebo, sifunyanwa singofakazi bamanga ngoNkulunkulu, ngokuba safakaza ngoNkulunkulu ukuthi wamvusa uKristu, akamvusanga kambe uma kanti abafileyo bengavuswa. Ngokuba uma abafileyo bengavuswa, akavuswanga naye uKristu. Kepha uma uKristu engavuswanga, ukukholwa kwenu akusizi lutho, nisesezonweni zenu. Uzwile? Ukukholwa kwenu nina enithi uJesu wavuka kwabafileyo, kwahlanzwa izono zenu. Uma uJesu engazange avuswe, njengoba u-Allah nje ethi akavuswanga, njengoba noPawulu esho ukuthi akavuswanga, ukukholwa kwenu kuyize, nisesezonweni zenu. 18. Khona-ke nalabo asebalala bekuKristu babhubhile. Anguphindele. Khona-ke nalabo asebalala bekuKristu babhubhile. Anguphindele. Khona-ke nalabo asebalala bekuKristu babhubhile. Akudukanga amaKristu aphilayo kuphela, kodwa kunamaKristu asafa asadlula emhlabeni. Labo asebafa bebhilivela kuleyo nto leyo ye-Good Friday ukuthi uJesu uNkulunkulu, uJesu wafa for 3 days, wafa ngenxa yezono zabo, izono zabo zahlanzwa ngegazi likaJesu. Abaphilayo badukile, basesezonweni zabo, abakashintshi, basenza imisebenzi kayise uSathane. Labo asebafa bekholelwa kuKristu babhubhile, bayesihogweni. Akusho mina, kusho iBhayibheli. Livule nawe ulifunde. abaseKorinte bokuqala isahluko u15, uqale ku15 uyophelela kubani? Uyophelela ku18. Sengathi umdali-ke angavula abantu bakithi amehlo, abavula ingqondo, babone iqiniso njengoba linjalo. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.